Ningizimu Afrika siyanibingelela siyanimukela. Emsinde ezimnandi umfana waSolundi. Hleli nensizwa la. Defenders kaZwelonke. Hayi ayifendi umhlolo. Dlala iqolo kuphela. Qhola kithi hamba kanjani? Hayi kuyalunga. Umfoka bani lo? Umfoka Hleyo ngaphandle ePotchefstroom. Ngase-Potchefstroom? Yebo. ePotchefstroom ikhona namabhaca amaphondo. Kumixile. Wena uyini? Mina ngibhaca. Awusebi impondo? Hayi lutho. Umthetho awuvumi. No, into enkinga ngeke uvumayo uthi impondo. Bonke bayaphila. Hayi lutho, mina ngisilona. Awusile impondo. Hayi, So ngale ngakini mfuthu akugitshelwa nemfene kanti akushiwo kushaya lento le ethi kanje. Bayayishaya mina ngongenisa la ekhwapheni unyawo. Ungenise ekhwapheni. Yeah. Ufike kanjani phokuseni ushameni? Ekuseni ushameni ngafika la ngoba ngihlala eMayville. Uhlala eMayville. Ngafika ngimncane. Wafika umncane. Yebo, ingoma bese ngayifundela khona impela. Manje le yokufenda mfowethu ifica kanjani? Wabona kanjani ukuthi iqolo lakho lidlala kanje noma khona usizwa unayo wabona ukuthi cha ngiyadlalisa iqolo la? Ngabona lana einkundleni zokuxhumana abalinyakazisa ngathi lokho ngeke kungihluphe. Ya. Ngathi mangikwenza ngavele ngakwenza kwakukhulu. Abanye ubona nje bayasho ukuthi hayi kucontrola ngeremote lokho ngithi hayi lokho kuyasenzakalela. Mana Inesha le. Manje ube mfowethu lento yenza live. Nasekamereni ayibuzi live. Nasekamereni. Umshini wokuthunga. Umshini wokuthunga overlock. Overlock. Hayi overlock. Manje khona i-overload no-overlock. Impela. Yeah mzale. 16 note akayidinge konini. So ke kalakathe singakubona ngelilanga nawe use studio. Iloko mangisafuna ukubuza kule nkonzo overload kulonyaka ukuthi hayi ngifake noma ngingamemeza nje. Bani ufuna ukhipha ipoto lakho manje? Hawu, sengivuthiwe manje. Sengivuthiwe ishane sopo manje. Ishane sopo. Hayi ishane sopo. So lapha ku Facebook ubani? Defenders likazwelonke. Ku TikTok? Defenders likazwelonke. Defenders likazwelonke. Akukho khona. Manje amantombazana athini mfuthu mekubona after usuphuma stage ngaleli iqolo lakho? Phela akafisi ukuthi akalithole bese ngiyasho ukuthi hayi asithathe inamba sibook. Mana uyichitha awulenza ibhadi ayikhale khona la. Wayilinda ayiluzi. Ayiluzi lutho. No, yazi kuneyinzizwe siphila nazo yabo enalo umzimba wakho. Ayibafuna abantu abazilenda. Ziyithanda abantu abazidudla. Hayi mina ngikhethi size. Abusuka abantu wona. Angikhethi size. Ziyakhala. Liyangena lapho. Unayo ingane? Hayi khona impela. Zingaki? Hayi isayinye. Isayinye. Umuntu oqondile ukhona. Oqondile sazi iclash zodwa kodwa hayi ngelinye ilanga ngoba singamaphanda sithemba ukuthi uyomthola. Ukhona kodwa umuntu ophila othandana naye. Awukhona. Ukhona. Uyazazi yena. Uyazazi. Ngeke umusho. Hayi ngeke ngimusho ke. Kungaxabana amawadi. Ngoba bonke bazazi ukuthi yibo. Wonke umuntu wazi ukuthi nangu. Manje Cabela kithi mfowethu amazwi ongadlulise insizweni engamadancer eyisebenza namanye amaciko ungathini mfowethu kubona? Einkabini esinazo kulendima ngathi ngoba ngiyiphanda nama iqhubeke izame ngenye imini kuyolunga. Qabela kithi kunjani ukusebenzana lensizwe usebenza nayo njengamanje? Mina into engiyibona ngibuke ngathi sengizoyihlula manje ngezinga. Abusuka madoda. Sekumele kube iyona ezoba igida ngo. Qabela usho kanje? Akulethi kakhulu. Hayi mfowethu kodwa ungidlulisa amazwi okubonga ensizweni ophila nayo njengamanje. Ungathini? Ngidlulisa amazwi okubonga kakhulu ngoba sibambisene njena ukuze kube imanje siqhubeke sibambisana. Qabela kithi iphethe kahle. Hayi ngiphethe kahle. Inengane ziyalibona ilikolo lapha izibona. Ziyalibona. Ngenxa yakhe. Linyakaza nje. Uyi. Siyabonga nezimu Afrika kwakho kuyosubscribe. Utholakala kuphi mfowethu ku Facebook, ku TikTok, ithini? Defenders likazwelonke ku TikTok na ku Facebook. Na ku Facebook. Inamba sebeyicosha khona. Awunayo Instagram. Instagram lokho yana kuya ngama viewers hayi lapha igqilaza too much. Mana ini ama viewers. Kuphi? Ku Instagram. Nezimu Afrika siyabonga tako.